Angibingelele kumbukeli ekhaya weNtuzuma TV. Kuyinjabulo nentokozo kuba siphinde sibe nawe ekseni kumsomluko kuhlelo lwethu oluyingqayizivele lwe-Monday Motivation. Umshumayeli uDlamini lo. Ake ngikunike nali icebo la elingakusiza ukuze uhlalisane kahle nabantu kulonyaka kwa-2024. Yekela ukukhononda njalo. Ake ngiphinde leyo. Yekela ukukhononda njalo. Ukukhononda njalo noma ngokweqile kuyingozi. Kungenza ukuba impilo yakho ingabisaba nenjabulo. Kungakwenzela futhi ukuthi ugcine usunezifo eziningi ezahlukahlukeneyo. Abangani nezihlobo bakakubalekela nje bakuqhelele uma njalo wena uhlezi nabo uhlezi ukhononda. Ngisho noNkulunkulu imbala akathokozi ngomuntu ohleze khononda, kodwa uthokoza ngomuntu obonga njalo imisebenzi emihle ayenzelwe uNkulunkulu esemhlabeni. Ake sibheke izwi lenkosi ke la kwabaseFilipi chapter 2 verse 14. Uma uApostle Paul ebhala ubhala kanje kule ndaba uthi, yenzani konke ngokungakhononi nanokungangabazi. Lapha ke siyakhuthazwa ukuthi hayibo asehliseni bo ukukhononda. Nawo ke amaphuzu engicela ukupha wona angakusiza nje ukuba kulonyaka unciphise ukukhononda. Mahlanu nawa ke sengiyawabiza. 1. Always seek to fix a problem instead of seeking pity from other people. Number 2, whenever you feel like complaining, shift your attention to something that you are grateful for. Number 3, avoid complaining on social media. Share your issues privately. Number 4, only share valid complaints in a way that is helpful and not critical. Number 5, read the word of God frequently. Ukufunda izwi lenkosi liyakwenza ukuba ugcine ungumuntu opositive. Kuyakwenza futhi ukuba ube umuntu ogcwele ukubonga njalo, ubonga uNkulunkulu ngokuhle akwenzela khona. Angibonge kakhulu ukuba uphinde futhi ungipha indlebe. Asiphinde sibonane futhi. Ntuzuma TV, we inspire.